Ngizwile kuthiwa kumanje uNgizwe Mchunu uzama into yami ukuyiphendula kodwa uyiphendula kambi. Mina angimazi ukuthi uthi ubani, angazi igama ethi Ngizwe Mchunu. So uma sekukhuluma kanjena mina lento ingiphatha kabi ngoba mina ngazi igama ethi Ngizwe Mchunu, angimazi yena. Ngoba kwanami angimPhenyanga ukuthi emsakazweni waxotshelwa nemsakazweni, angimphenyanga. Ungena emaphentini ami akasho uma khona lomkakhe la elithatha noma umuphe lona ongcono-ke, noma uma khona alifuna esho ngimnike-ke. Nginibingelele kuphi nakuphi lokufunye khona umbuso njengamanje babukeli be-Select Africa TV emakhaya. Sawubona, sikumukele kwi-Select Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, oyoyoy, we. Awu King Nuwas uthi Select Africa TV and we are subscribe bafowethu, uhlezi usibuka njengoba ngikuphathele insizwa nje. Ngiyanithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami. TV. Select Africa TV bafowethu, ngiphethe inkunzi, sikhona la kaMashu manje. Abantu bamangala ke le ndoda sebenokuyibuka njalo kuma social media bafowethu. Ngifuna ukuyizwa ukuthi la maphentayo iwathathe sesebenzile yini noma ingena esitolo iyowathenga. Ema ingena iye esitolo iyowathenga. Ema isiphethe amaningi kanje kuthiwani? Bhuti wami, sikubingelele, sikwamukele kwi Select Africa TV. Ubani igama lakho, usuka kuphi bhuti? Ngiyaphila mina, igama nguNkosinathi kaMadolo, ngisuka eMtubatuba. Ngokuhlanga khona lapha eThekwini. Yebo. Konakele mfowethu, namhlanje sila emcimbini kaSigwebo. Abantu bagcwele mfowethu njengoba nawe ubuka. Nawe ngomunye wabantu ozoseka uSigwebo. Hawu yebo, ngasho kanjalo, kunjalo impela, kunjalo impela kakhulu. Mina ngizoseka umcimbi nje wabona nje kunjena, ngibagcwele kakhulu impela nje. Mfowethu, abantu bayangithuma bathi siyamcela lo wabhuti ngelinye ilanga uma uhlangana naye usibuzele ukuthi la maphenti uwagqoke uwathathe sesebenzile noma uyawathenga. Lutho ngana kwethu, ngeke ngiwagqoka sasebenzile, lawa ayathengwa. Kodwa njengoba kanje ngu-King Paint kusuka manje, kumele wazi khona u-King Paint. Njengoba ngu-King Paint nje ukuthi khona u-King bani, ngeke ngisho ngamagama abantu. Kodwa kusuka manje umuntu okhona u-King Paint lo ngiwuyena. Njengoba nje ngu-King Paint kanjena futhi akona phethe kamuntu, akona intombi kamuntu. So njengoba ngwagqoka kanjena ngiphathele umuntu owasha iphenti lakhe lapha kwami, ngoba manje sengi-straight ngiqondile manje, angisafuni ebuyele emuva lapha kimi, ngoba manje uma washiya umbala onjani uzovele ukhombe lapha kimi, ngoba manje ngiphathe ngisafuna endlini yami. Mana mana ke King Paint. Isukaphi le nto mfowethu? Uyicabanga kanjani ukuthi ushaye ngale mpahla mfowethu? Mana ngana kwethu, ngicela nje ukuphula ulimi. Angithi bakhona o-King abafowethu abanye, o-King bani bani, ngeke ngibasho. Mhlawumbe bona mhlawumbe sebebuza ukuthi la kungani bona benza kanjani, mhlawumbe kubuza ngoba inkinga inephenti lami, angazi bheka kanjalo. Ngabe mhlawumbe neshow bona bakabuza nokuthi kanjani. Bathini abantu? Bathini abantu uma bekubona kanje mfowethu? Ngoba ngibona ngathi abantu banothando lwalento yakho. Ngiye ngibone beshutha nawe, ngeke ngakudlula kwezinye indawo lapha edrobheni bekuvimbele beshutha nawe. Mfowethu, kusuka manje uyathanda uthandi. Lento leyo uzoyinaka futhi, ngisho kuthiwa ustress kanjani uzoyinaka. Une stress so phela uzoyinaka futhi. Ngizwile kuthiwa kumanje uNgizwe Mchunu uzama into yami ukuyiphendula kodwa uyiphendula kambi. Mina angimazi ukuthi uthi ubani, angazi igama ethi Ngizwe Mchunu. So uma sekukhuluma kanjena mina lento ingiphatha kabi, ngoba mina ngazi igama ethi Ngizwe Mchunu, angimazi yena. Ngoba kwanami angimphenyanga ukuthi emsakazweni waxotshelwa nemsakazweni, angimphenyanga. Ungena emaphentini ami akasho uma khona lomkakhe la elithatha noma umuphe lona ongcono-ke, noma uma khona alifuna esho ngimnike-ke. Manje angiyiboni i-king yamaphenti la. Oh nansi. Nayi i-king yamaphenti. Hayi ngana kwethu, khuleka lawa nje athengiwe wonke, alikho elisebenzile. Kwanawe ungabheka mhlawumbe lomkakho ukuthi mhlawumbe alikho la. Hayi mfethu, hayi alikho lomkami la. Hayi ke, shuthi ke uyiphethe kahle mfethu. Ungasawubona ukhala wakhe wovele nje uze kumina uzobuza ukuthi ulishiye kanjani. Sibonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga bhuti, inhlonipho yakho, indlela ongenze ngayo. Ngiyabonga mfethu. Ngani yakwethu, sikufisela into enhle mfowethu kuzinto ezezayo, ingathi ungaphumelela. Hayi ngiyabonga nami kakhulu bafethu. Thank you very much. Ngaphumelela nami. Thank you very much. Sure. Ngilishaya, ngilishaya. Bafethu kusonakele kaMashu, kusonakele kaMashu, kusonakele kaMashu. Bafethu manje ngiphethe nazi izintokazi emva kwami ezihamba nendoni. Ndoni? Yebo mfowethu. Konakele sisi wami. Hayi konakele njengamanje kuzodlala nje amaciko amabili bese ngiphoseka. SikwaMashu ke itolo kaShenge la sikhona. Intombazane mfowethu intokazi evele ingene engomeni nje umuntu uyivele ekhala. Uyibuka into ecula uyibuka. Cha mfowethu ngingasho ngithi isikhathi sifikile sekuyisona impela esami. Abadeda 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 abantu esami isikhathi manje. Ndoni ake siqale la mfowethu. Uqala nini umaskandi? Lisuka lapho uthando lwawo mfowethu kuwena. Iqiniso mfowethu mina bengicula igospel ngisesikoleni ngiyishayela nje indondo lezi zama competition kuma cultural. Ngase ngiqhubeka ngilokhu ngifeature abantu ebebecula umaskandi. Ila kuqale khona ukuthi kwakheka uthando lwamaskandi kodwa hayi ukuthi ngithe ngikhula ngaphupha ukucula umaskandi. Yinto engijume endleleni ngoba abantu bebona ikhono. Ngase ngikhipha i-album yami yokuqala eyamukela kakhulu yayithi Sibondo Sayeke lapho engabe ngisabheka khona emumva ngayibamba khona kumaskandi. Ndoni kunabantu mfethu abakufeatureile wafike wenza imanga kubona. Wacula mfethu. Kuthini kuwena? Kunginikeza ugqozi kakhulu yikho ngingenza ngikhuthale. Ngingasho ngithi nami ngibe nenhlanhla ukuthi ngisebenzisana nabantu abavele nabo benekhono nabayimiselayo. So lokho kube yinto enkulu kakhulu njengoba abantu bezwile ngikhuphukile ngonyaka odlule ngakhuphuka nakulonyaka nje ngasho ngithi izinto mfowethu ziyalindwa mase kufika isikhathi akekho futhi ongama esikhathini somuntu. Nkosazana siyabonga kakhulu sikufisela impumelelo mfowethu. Ihambe kanjani i-album yakho or ihamba kanjani i-album yakho le entsha osanda kuyikhipha? Iyona le? Ya iyona le. I-album impela ethi isikole sengoma cha ihambela kahle mfowethu njengamagunya ekuseni makusebusika abantu bayithatha ubuthaphuthaphu njengoba ngifikile nala mashu bayithatha impela ngoba cha engakuthembisa mfowethu unext awukho la i-remote uyayithatha uyilahle sithi hit after hit indoni bambiza umaphimbo onke abanye. Siyabonga sisi wami sikufisela impumelelo. Kubonga mina ingane zakwethu. All right, thank you. Thank you very much bafowethu sikaMashu ziyakhala bafowethu intokazi izoseka usigwebo. Zibophele bafowethu la kaMashu ziyakhipha kumnandi kakhulu usigwebo baphumile abantu bafowethu baphumile siyabonga kakhulu. Sure. Uthi Select Africa TV and we are subscribe bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje. Ngiyanithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje nokubuka amavidiyo ami.